Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2 lapho iqembu lezepolitiki iMK Party icacisa ukuthi yini lento ekuthiwa u-election mbo ozokuba seMlazi ngesonto mhla ka-28. Wena-ke ongaka-subscribe kuleli ikhasi siyacela ukuba usubscribe khona manjalo kobe futhi kube no meet and greet ozoba khona eMlazi ngomhla ka-27 ngomgqibelo. Indawo kuthiwa iseMlazi ka-K3 eCabazeni bude buduze nasesiphambanweni. Izoqala ngehora leshumi ekuseni. Awukuzwe-ke bezikhulumela bona bechaza lo election mbo. Sanibonani babukeli beKhaya Media. Ophambi kwenu Siphiwe kaMsomi. La sinomfowethu uMavala unobhala wethu eMlazi. Besizocela nje ukuthi umfowethu sibingelele mfowethu ngisithembe yaphila. Ngiyaphila kakhulu bhuti. Mfowethu besizocela ukuthi usithathe nje through ngokuthi yini ezobuyenzeka ngesonto lento ka-election mbo usithathe ukuthi yini izobe kwenzakalani i-starting point nanokuthi iphela up nanokuthi yini nje inhloso zenu ngayo. Mfowethu angiqale ngizichaze ukuthi igama nguMavala isibongo Wambatha coordinator wala eMlaza naseNgonyameni wesikhashana weMK. Cha mfowethu ngesonto zukamile sonke siyoba siphelele wonke ama region azobe phume ngobuningi bawo kube amazone ala eThekwini region azobe phelele eMlazi. Kuyaziwa ukuthi masikhuluma ngomlaza sikhuluma ngelokishi eliseThekwini elenza izinto zenzeke makuyiwa kuphi okhethweni. Sibese sidecide ukuthi since kune program ka-election mbo around wonke amazone aseThekwini ukuthi cha ayizovala la eMlaza ukuze sibethele isikhonkwane ngoba umlazi uyazi ukuthi abantu bakhona mabesukumile due to population ela uyabonakala umehluka abawenza ukhethweni. Okuzokwenzeka ke sizoqala siyohlangana egroundini imen's sport ground ngo-8 o'clock shuthi it's a starting point. Bese siyaqeda lapho sivala wonke amalokishi aseMlaza ngokwamawadi ngoba ama zone sizowa distributor according to number yamawadi esinawo la. Bese kuthi amanye ama region azofika ezosilekelela nawo soba sesiyawaphosa ngokuhlela kwethu. Sihlele ukuthi i-leadership yaseMlazi njengoba ikhona ukuthi nayo si-distribute emawadini ukuze izokwazi ukusebenzisana ne-leadership eqhamuka kwamanye amawadi. Uma sesiqedile ke umbozo yoba kuthiwa u-election mbo sizomboza umlaza wonke nge-MK. Awukho indlu esingeke singene kuyona, alikho ilokishi esingeke singene kulona, ngisho nala kuthiwa khona albhadwa kodwa ngesonto we are ready siyakhona ngqo siyochazela abantu ngomkhonto wani wesizwe ukuthi yini umkhonto wesizwe. Abafuna ama special vote siyobagcwalisisa, abafuna ukuthatha membership siyobagcwalisisa. Siyokwenza sure nje ukuthi ngesonto iTheku loba li green kuphithizela MK umlaza nje yobu green wonke umlaza. Uma sesiqedile ke lapho soba sesiyahamba ke sesiya kuphi eMega City ngoba ngokuhlela kwethu iprogram yethu sihlele like it's an election mbo but ebuye futhi benokuba neelement yokuba yimini rally lapha mase sesise Mega City ePark lapha la kuyi ending point yethu. Sihlele izinto eziningi ukuthi bonke abantu abazobe ingxenye election mbo ila isoba khona sesiyojabula lapha khona ngisho ama artists bakhona othwasale khansela bakhona onampala omjabulisi bakhona ogadla umfo wamakhombane baningi angazi ngabala ngithini ngoba inqwaba yama artists alapha azoba nawo ezojabulisa abantu. Sizophinda ke sibe nezikhulumi ezizoba iqhamuka kwini kwi-province ezizoba zizo address abantu bakuphi baseMlazi. Siphinde futhi sibe neslot la uzokwazi khona ukukhuluma ucoordinator womlaza kanye noconvener womlaza bechaza ngama logistic nangezinto abayiplanile ngosuku lwani lwama election u27 no28 no29. So ilokho esizoba siphewa kuyimanje njoba ngikhuluma nabalaleli beKhaya Media kuyaphithizela eMlaza sibhizi sihlela le program omunye ubheka le omunye ubheka le elisiyathembisa ukuthi it's gonna be a huge program futhi ezo draw in attention and because we are expecting even uku-invite ngisho media ukuthi captureishe kube into nje ezosabalana. Niyazi ke manikhuluma ngomlaza bafowethu ukuthi izinto zonke eziningi ze-MK ziqala eMlazi. Obani abenza imotorcade iqala ithina. Siyisibonele kuona wonke amazone. Siyisibonele kuona wonke ama region. So namanje sifuna ukwenza we want to make an indelible mark into engeke ize ikhohlwe umuntu.
Mhlawumbe mfowethu umubuka uyasebenzeka eMlazi and mhlawumbe ukukunikeza lo mhlawumbe 3 minutes usitshela ukuthi yini enimisela ukuthi ni achieve ngokwe program ekhona nayo yonke nje into ebethi iyenzeka yini enimisela ukuyi achieve and umubuka ukusebenzeka ngaphakathi eMlazi kuhamba kanjani? Mhlawumbe angicacise ukuthi lento esiqalile it's a toughest mountain. Akusiyona into abencane umqansi ongagitshelwa mbongo. We do have some challenges on our daily basis. We come across with myriad of challenges, but I strongly believe ukuthi ama challenges are there to train your mind ukuthi ube strong. Ngaba sikho la isikhona kuba ama challenges awekho. Iwona ama challenges asenza sibe strong each and every day. Futhi asikhuthaza ukuthi usuku nosuku sivuke siyosebenza. Akhona ama challenges but we don't take them serious. Yabo ngoba ama challenges vele azosiqeqesha. We do have la ukukhona ukudonsisana kuba khona kodwa through I leadership esinayo siyakwazi ukwa resolve lawo ma problem amicable kungabe bikho ama challenges kodwa ke esingeke sikuphike kufanele sikube cace ukuthi we do have I challenge ye infiltration ekhona ngaphakathi. We do have I challenge abantu abathi bahamba nathi bengahambi nathi. We do have ama challenges whereby sithola abantu beform ama group bewabiza ngeMK ekubeni ngasiwona inama group eMK. We do have ama challenges whereby sithola kunama group abizwa ukuthi eThekwini bani coordinators la khona ukuthathwa labo coordinator bethi befawe khona bezodlisa ushave yabo. So ama challenges la ukuphilekayo now and futhi njengamanje siwumlaza asifocusile kuona because sesibonile ukuthi singaphila now but ifocus yethu 2/3 majority of which means ama challenges esinawo we try by all means to rise above them and futhi siyawajabulela ukuba nawo ngoba ayasiqeqesha kakhulu. No babukeli bekhaya media sibonge kunobhala wethu eMlazi uMbatha uShanda uMavala. Sithi ke siyacela ababukeli bekhaya media ukuthi ungasali ngalelanga lomhla ka29 ube ingxenye yengqophamlando sithi viva MK viva siyabonga.